Igama lami nguThobekile ngwaShabalala. Ngijabule kakhulu ngokuthi ngithole umntwana ngosuku lokuqala onyakeni. Ngijabule kakhulu nempatho esiphatheke ngayo lesibhedlela fike saphatheka kahle kakhulu. Umntwana wami wesibili lo, umntwana wami wesibili lo engimtholile namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Igama lami nguNompumelelo wakaNgcongo. Ngihlala eMbumbulu. Umntwana wami owesibili. Ngiphathwe kahle esibhedlela eMshiyeni. Akukho okungxakabano ebengike ngaba nayo nonesi, beku-right yonke into. Process yaka-Home Affairs ngithole kahle, ngibhalisile isitifiketi somntwana. Ncese siyaxolisa, ncelani, ncela. Ngolami Ngwacela ingane yesibili. Yeah, ngi-right, ngi-happy, even though it was hard, but it was worth it. And yeah, it was worth it. I'm happy and I'm gonna give birth on this day. Yeah, ngiyajabula kakhulu.